Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Sisebenza namhlanje nge-pie graphs. Abanye bathi ama-circle graphs. Onyakeni odlulile inkampani esebenza ngokukoleka imiphumela eveza ukuthi bangayi abathengi amathikithi okuhamba ngomkhumbi bazikhiphe kwenkampani ehambisa abantu. Imiphumela iyavela ke la kwi-pie graph yethu. Iziphi izinyanga eziveza lapho kudayiswe khona ngempela amathikithi abantu abahambayo. Ungakayi kudeke lesithombe uyabona nje ukuthi isikhala edliwe kakhulu nangiya uJanuary ngo-18%. Kepha ke vele umbuzo wethu ufuna ukubuza ukuthi ilaphi iyiphi inyanga edayise amathikithi kakhulu. Ake sibuke ke futhi ke i-pie graph yethu. Uyabona ukuthi uJanuary udliwe ngempela kakhulu kulo pie. Nasi isikhala sawo sikwe ngempela kudayiswe 18%. Asucabangisise kahle futhi umbuzo wethu singahleshe sigxume sizitshela ukuthi impendulo sesiyitholile. Kepha kudinga nokuthi uzubuke kakhulu. Uyabona nje ezinye inyanga zisikelwe nje isikhala esincane kulo pie. Uyabona le nzansi ukuthi abanye abanako umningi. Kodwa thina sifuna ukuthi sazi ukuthi iziphi izinyanga ezenze kahle kakhulu nje basisekela la. Ezenze kahle kakhulu naleyo nyanga enze kabi ekudayiseni amathikithi. Siyawuthola kuJanuary wethu. Badayise ngempela la u18. Ake sibheke ukuthi yipi ingenzanga kahle kakhulu. Siyasusa la. Basibhekisisa kahle sibheke ukuthi ilapha la kusikwe khona kancane ukuze sibone ukuthi iyiphi inyanga engadayisanga kahle kakhulu. Sesibheke engadayisanga sisitholile phela edayise kahle kakhulu nanguJanuary uveni wasigxumela emehlweni. Sibheka manje engadayisanga kahle kakhulu. Uyabona lawo June July bamsana la. Naba no May bancane kakhulu. Uyabona nje uJune July bawu 3%. Akudayisanga kahle neze la. Zombili lezi nyanga ngathi kudayiswe ngokufana kodwa vele bayafaniselana ngokudayisa kancane. Yabona nje 3% ababamsene ngawo lapha. Ngakho lokho uma sisibuka kahle le pie graph yethu impendulo ziza zigqamile. Indlela yokuveza nje imiphumela ngendlela egqamile. Singaphendula sithi inyanga ezingenzanga kahle naku sengikubhalelile uJuly noJune. Inyanga yenze kahle ngempela nakuya 18% silaphi kuJanuary. Kusho ukuthi kule ndawo noma kulelizwe abantu bayaphuma ngempela ngoJanuary. Uyabona nje ukuthi inyanga la lezi inyanga la ezingenhla uFebruary, uNovember, uDecember abantu baphuma ngempela la.